Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda. Usipho kwenezimpande zawo omkhulu. Lisigubhazele limnyama nezinyembezi ziphelele iseyawa ngobhondo lephuka manganga. Amazulu avuliwe, izingelosi zikulangile, abadala bazokomukela, uhambo ungasavalelisanga. Uhambe kabi ungasabhalanga nencwajana encane yokuvalelisa, kulungile-ke uzuzikhonzele kwabadala. Ezonweni zozuzixolisele nakomdala, izikhizi ukukhanya uzusivulele, uzusikhanyisele, uzubedloze lihle kithi sisele kwamhlaba. Kwelingabonwayo yobona nakhona, sengifikile nami ngizokubona, nami kulomhlaba sengithulile. Iya kulomhlaba, iyophelele emhlabathini, phumula ngokuthula, uhambo lwakho kulomhlaba uliphuthulile, Mangena ngeke kawubhala inkondlo ndoda.